Ngivumeleni Mathonga ngiyithathe lento, ngivumeleni Zinyanya Mthwale. Uma ngithi ngivumeleni Mathonga ngithwale, ngisho ukuthi kunabantu abaningi abathwala bangakhulumanga namadlozi wabo. Awukwazi ukuthwala ungakhulumanga nezidalwa zakini. Awukwazi ukulanda amandla ungavumelanga nezidalwa zasekhaya konyoko noma zasekhaya koyihlo. Amathongo oqala ukufuna washisela impepho washisela amakhandlela uwancuse kuba ngiyaphuma madoda ngivumeleni nihambe nami niye khona ekhaya kaMashilangu niye khona ekhaya kaDr Nkulu lapha engiyolanda khona namandla obutyebi. Wonke umuntu oza la ekhaya kaDr Nkulu ngiyamnxusa ukuba akashise impepho akhulume namadlozi wakhe khona into zakhe siyophakama after 5 days into zakhe zibephakeme ngokukhulu phuthu. Kuyenzeka amadlozi uma evumile into zakho ngiziphakamise khona la ekhaya ngikwenzele lesikhwama sakho sikwenze ngimangalise esikhwameni sakho ukhona la ngihleli nawe ngubhekile. Sikhuluma ngokuthi ngivumeleni Mathonga ngiyithathe lento. Shisa impepho uma uphuma ulande amandla. Layitha amakhandlela unxuse kubantu abadala. Akekho umuntu ongenalo idlozi. Wonke umuntu unezinyanya zakhe. Wonke umuntu umsamo unawo. Akekho umuntu ongenawo umsamo. Ngoba nalamadoda phela abiza le ndoda engabonayo. Uma efika la ekhaya ngizowanika lento. Ngiyawatshela ukuba awathatha nathi impepha aphume ngaphandle akhulume. Nabe impela enza njalo. Yikho namhla kunamadoda alandelwa ngabantu anamabandla amakhulu serious. Ngisho ngithi yakusho ukuthi imisebenzi lento iyaphila. Ngivumeleni Mathonga ngithwale. Ngivumeleni Mathonga ngitshade. Ngivumeleni Mathonga ngiyithathe lento. Shisa impepho uma uza la ekhaya ulanda amandla ukuthi ucebe uphumelele. KwiMpuma Kapa TV channel 260 DSTV uDr Mkhulu okhulumayo umbelambela nesikhope salamba sadla mehlaso ezweni labathonga kwamhlabeni ngani. Ngikhuluma ngokuthwala ngikhulume ngabantu ababhizi bakhuluma ngabanye abantu ukuthi umuntu othwele u-wrong umuntu othwele u-right umuntu othwele u-wrong. Akekho umuntu ofuna ukuhlupheka azayo ayofa. Wonke umuntu uyafisa ukuthi atyebe uyafisa ukuthi aphumelele abe nakho konke. Ake ngenze umzekelo kunabantu abaningi abathi uDr Mkhulu uthwele uDr Mkhulu walanda uMashilangu uDr Mkhulu wenza lokhu nalokhu. Bengivele ngifuna ukuba nemali ubani ongafuni ukuba nemali ngoba wonke umuntu uyayifuna lento. Akekho umuntu ofuna ukuhlupheka impilo yakhe yonke wonke umuntu ufuna ucela. Abantu abake bame ukugxeka abantu batshela umuntu ukuthi u-wrong ngoba wenze lokhu. Akekho umuntu okhona onamandla ongathwalanga. Akekho umuntu okhona onamabhizinisi angasukumi ongenawo amandla. Ucabanga ukuthi lo makhelwane wakho kade umbona ngelalutho kulonyaka ophelile kulonyaka lo sokubona u-rich ucabanga ukuthi wenze ngani wena? Wenze ngani? Uzohlala kanjalo wena ngoba ubhizi ukugxeka abantu ukuthi lo wrong. Buza isithwalo ukuthi lesithwalo osithathayo asisebenzi ngegazi. Engikhuthaza abantu mabelanda amandla akabuze ukuba lento ayithathayo ngeke yini njalo ngonyaka imenze ukuthi abulala abantu. Angeke imenze ukuthi lento njalo ngonyaka ahlaba abantu. Awukwazi futhi uma ngabe uthwele ngegazi kufa abantu bangaphandle. Uma uthwele ngegazi kusweleka abantu bala ekhaya emndenini. Kuyenzeka umuntu ahamba landa isipoke kusweleke yena. Kube nzima ukuthi lesipoke sizophakelwa abantu phakathi kwekhaya sibe sesiyahlupha. Namhla kunabantu abangalala emakhaya kunabantu kunezinto ezigijima phezulu kwezindlu kunezinto ezibadlela nje igrozari. Why na kunomkhovu owalandwa umuntu wala ekhaya ngoba ewulandela ukuthi acebe aphumelele. Umkhovu isuke ungawulandanga kepha umkhovu isuke kuumuntu wakuleli khaya othwethuliwe wathwethulela ukuthi asetshenziswe alethe ubuciko phakathi kwekhaya. Asikho isipoke, awukho uTikoloshe, awukho umkhovu. uTikoloshe umuntu othwethuliwe wakulelo khaya wathwethulelwa ukusetshenziswa. Umkhovu kuyenzeka kube umakhelwane wakho uma umbona ukuthi uhlakaniphe kakhulu noma unezinto eziningi noma uyambona ukuthi lo muntu lo ukukhula kwakhe uzokhula be bright kakhulu into zakhe ziyohamba kahle. Kungakho ke namhla abantu abaningi bakwazi ukuthi bathebule ingane kamakhelwane uma beyibona ukuthi bright ithwethule ngokwengqondo kepha izosebenzela omunye umuntu. Kufana nengane ezalwe imbethe ezalwe nengubo. Ingubo yalowo mntwana loyo uyakwazi ukuyithatha uyisebenzisa komunye umuntu atyebe aphumelele kepha
kungeyena ophume nale ngubo esiswini sikamama wakhe. Nokuthwetshula komuntu, umuntu mayethwetshula uyamthwebula nokamakhelwane, uyathwetshula nowakuphi kuphi, abuye azokusebenzela. Awumthwebuli kumuntu oyivila, kepha kuthwetshula lo muntu obonakala ukuthi umuntu lo uzokhona ukusebenza. Uma ngabe ivila vele uzofika lale nalapho usuke umthuma khona. Lokho kuwumcebo wegazi ngoba usuke ucebe ngomuntu awuphumeleli. Isithwalo esibi lesi singesihle. Isithwalo landa into ozoyibona njengalomfana engimphakelayo mina. Njengalomfana wala ekhaya igama lakho kuthiwa uMashilami. Lande umuntu ozombona, ulanda into yakho ozoyibona, uhambe ubuye eyiphulisa ekuseni uyibingelele ukuthi hey kunjani ndoda ulale kahle. Uyibingelele niphendulane. Ikahle leyo ndoda ngoba uyayitshela ukuthi ufuna ini. Awuyenzisi into embi. Wayenzisa into embi, into zakho ngeke zilunge ziyashabalala. Nawe uyabaleka buyele emva. Mina nje angazi ngamthathaphi. Kukuphi engolongoza, kuphi engabona, kuphi eShimoyi, kuphi eVerela. Kanti nisafuna ukuphumelela. UDr Mkhulu ukhuluma kwiMpuma Kapa TV Channel 260. Sikhuluma ngenqubo ethi ngivumeleni ngithwale. Abantu abangagxeki abantu, ukuthwala akulona iphutha. Ukuthwala kuvele kukhona, bambaba abantu abangathwele. Ukuthwala ungabona umuntu enezinto zonke lapha ekuhlaleni nakini, ucabanga ukuthi wena izinto zivele zaba imana nje. Imana yagcina ngabantwana baka-Israyeli nalabo esingabazi nokuthi basho naphi, babeqhamukaphi. Sebenza. Sebenza bese uyacabanga ukuthi lento ilandayo izokusiza yini. Kunabantu abaningi abamosha imali bezwe ngenyanga ithi inyanga kunamagundwana alanda imali. Amagundwana awalanda imali ayidla. Alikho igundwana elingaphathi 10,000. Alikho igundwana eliphatha imali, igundwana imali liyayidla. Qaphelani lapho iscam leso lisuke umuntu ezwindlala alambile athi uzokunika amagundwana alanda imali. Amagundwana ayidla imali. Thatha imali yakho uyibekela kunamagundwana khona emzini wakho. Ubone ukuthi uzoyithola iningi noma uzoyithola iphelile. Idabukela phela amagundwana awalanda imali. Alikho imali engena ebhankini ungathwalanga. Ayikho imali engena ebhenki ungathwalanga. Ayikho imali engena kulesikhwama esifana nalesa sami ungathwalanga. Ingena ngokuthi kuna something onayo nawo ekusebenzelayo usuku engalaphi. KwiMpuma Kapa TV Channel 260 ngiyakhuluma nje namhla, ngifuna ukuyikhuluma le nto ngiyicacise nabanye bayizwe. Qaphelani isithwalo segazi. Umuntu othwele ngegazi uhlale ehlaba ngaso sonke isikhathi. Uhlale ebulala izilwane, uhlale ebulala izimbuzi, uhlale ebulala izigusha ngoba ejabulisa lamadoda awaphethe phakathi kwekhaya. Ngoba ejabulisa le ndoda asebenza nayo. Ngikhulumela la ngenyoka. Uma uthwele ngenyoka, inyoka ayilandi imali. Inyoka isebenza kakhulu emabhizinisini. Inyoka isebenza kakhulu emabhizinisini nasey'ndaweni okumele zibe nabantu abaningi like amasonto noma yini. Inyoka isebenza lapho umuntu ozolandelwa ngabantu abaningi ufuna wazi ukuthi una something. Leyo nto uma i-operate, inyoka i-operate ibiza abantu babe baningi. Abantu bafike benzeni-ke, abantu bafike bakhiphe imali banikele kuphela tu. Why na isuke balandwe ile ndoda. Inyoka isebenza emabandleni, emabhizinisini. Yilapho esebenza khona. Ayikho inyoka elanda imali. Inyoka ayinazo izandla, ayilanda imali. Lethiwa ukuthola kwezinye indawo kunendlela engavuli. Le ndlela engavuli ivula umnikazi wayo othile, umphathi wakho. Ivula mnogobela noma ivula mnobishop wakho. Leyo ndlu leyo kunalamadoda lapho. Kunale ndoda ayiprezayo. Ukuthwala kulona iphutha, akekho umuntu afuna ukuhlupheka zayo. Ningabagxeka abantu abathwele. Mina kwelami isayidi ngiyaba-advise ukuthi thwala nawe, ningahlali nithi uDr Mkhulu uthwele. Ngithwele vele nginezami izinto, ngiright. Uyabona ukugibela imoto oyifunayo emhlabeni. Akekho umuntu angafuna ukuhamba ngale moto engihamba ngayo. Akekho umuntu angafuna ukugibela iRolls Royce. Akekho umuntu angafuna ukugibela iBrabus. Akekho umuntu angafuna ukugibela any car expensive. Luxury cars emhlabeni. Wonke umuntu ufuna impilo emnandi. Ufuna ukuhlala emzini omhla ufunayo. Qaphela isithwalo sakho silanda enyangeni ukuthi akusona yini isithwalo segazi. Kulo nyaka lo njengoba uqala ngidinga abantu abaserious. Ngidinga umuntu oserious. Angidingi umuntu ozongimaketha like la, ngidingi umuntu ozodlala la. Lapha ngifuna umuntu ozofuna ukuphekwa. Ngifuna umuntu ozofuna ukuphekwa, othandayo futhi ongafuna ngezi.
ngifuna umuntu ozofuna ukuphekwa la ekhaya ngimnikeze lento ayithathe abone ukuthi kwenzakalayo. Bakhumbula abantu abaningi kwavela ukuthi uMashilane uyahamba ubuyele emva uyayeka ngiyayeka ukusebenza. Akavumanga. uShilo wathi kunabantu uMashilane mina ngikhuluma naye sizwane, ngikhuluma naye sibulisane sixoxe yonke into. Uthi ngeke abuyele emuva, ngeke abuyele eMambona, ngeke abuyele yena eShimoyi angakasebenzi. Kunabantu okusafuna abanceda akathanda ukubuyela emuva bamgqilaze emva uhlupheka kakhulu. Ungcono lapha kimi ngoba angimsebenzisi umsebenzi onzima. Akulinywa la, akulinywa lekhaya kubo uyalima manje lana kulima. Lana ngimthuma nje into eziphathelene nemali alekele labantu enze umsebenzi sikhanya izinto. Mawufuna ukuyibona lento kufanele nazi inamba zami evela ku screen, izona ezokunceda. Uyafona uma uthanda, uma ungafuni futhi uyayekela. Ukuwe ukuthi ufunani. Akekho umuntu ophoqile ukuthi akeze alande lento. Akekho umuntu ophoqile ukuthi akeze alande lento like akupholiwe nje kutabazelwa eyami lento ayifunela nami ngayithola ngoba ngangihlupheka. Namhla ngisayintweni engipretistala sekunabantu abasemva kwami abangilandela abangibuza ukuba ngayithathaphi. Wena kunenhlahla ngoba ngikhona mina angafi. Ngizonitshela mase ngihamba mina. Mase ngihamba ngizonitshela ukuthi lungisani izindlu zenu mkhulu umoya ozosuka mase khamba mina. Ayikho into engayazi mina. Ngakhona ngizobe ngingafi ngizoba ngiyosebenzela ugobela wami. Ngizobe ngiyosebenzela ugobela wami. Mina phela ngajoyina. Akuwena ojoyinile wena uyeza ulanda into yakho uhambe nayo uzikhulisela yona. Ngikutshela umthetho wakho ukuthi uzokwenza lokho. Ngikutshela wonke umthetho ne-instruction yonke ukuthi uzo-operate kanje. Le ndoda uyisebenzisa kanje. Indoda ke esebenzayo akwenzeke sikhiphe umuntu osifazane la ekhaya. Umuntu osifazane asimkhiphi. Kukhishwa amadoda sonke isikhathi. Kepha isithwalo asikhethe ibanga ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa kuyulanda wena ngikhombisa umsebenzi lento isebenza kanje. Kulo nyaka nawo uke wenza izinto zenzeke babhiza abantu bahlekana nawe ayikho into yakhe ekulungelayo. Ubamba lokho wenza lokho uya-apply ungena kosomathenda uthi ufuna ukuba usomathenda kuyafana. Awubambe ngisho eyi-1 ithenda ubhizi unikeza iy'ngane zobani. Omakhelwane bakho lapha bayabanika abaphumelela ba-apply. Abanye basa-apply amathenda sebalethwele endlini ukuthi wena hayi gcwalisa nama-forms wena uhambise lapha kamasipala. Nakuwe kuze kwenzeke lokho-ke fanele nazi inamba evela ku-screen ungithinte uze kimi sihlale phansi ngikunikeza amandla. Uma ufuna ukuthwala buya ngikwenzela. Uma ufuna nje ukuthwala ukuthi uyayifuna lento yesithwalo, isithwalo sikhona phela. Uma uthwala uthwali ngento ongayiboni, uthwala ngento oyibonayo. Ngifuna ukusho-ke lokhu sebaningi abantu abathwele namhla emhlabeni. Sebaningi abantu abathwele ukuthi ungene eCape Town ungene eThekwini abantu bathwele nalona uthwele. Yaqala nje indaba ukuthi ngilandelwe kabanzi. Waqala nje indaba ukuthi ngilandwele ezinye zey'teshi engeke ngiy'dalule, ngilandwele esinye semisakazo esabuza kabanzi ngihleli naso leso station leso ukuba uDr Mkhulu uyithathephi lento ekwenzela imali. Wonke umuntu usewuthwele, wonke umuntu usewuthwele, wonke umuntu usewuthwele, wonke umuntu usewufuna ukuthwasa nobani usewufuna ukuthwasa. Angeke uyithole lento ongayibuzanga ngimbuye ubuze kimi mina enginayo ujelele wayo ugobela wayo yimi engiyaziyo. Ngabe kaloku bazogwetshema bawuthenga iy'nyoka lapha eThekwini. Bawuthenga iy'nyoka lapha eThekwini lezi ey'yelo nalapha eCape Town lezi ey'yelo ezinemali eluhlaza ezinye eSnake Park bayithenge bayigaxe emzimbeni bathi bathwele. Akekho umuntu oshona ngaloyo lokho akulumani i-toys lokho kuyi-toys lokho. Ningakhohlisa abantu ombona abeka inyoka abeka imali la ayikho inyoka elanda imali. Ungathuswa umuntu umbone ephethe inyoka ey'yelo eyifake emzimbeni leyo nto ayisebenzi. Ukuthenge lapha eSnake Park i-toys kuyi-toys just a python toys. Akwenzi lutho akusebenzi lutho bakuthenga bakubeka emotweni bahambe la. Uma ufuna ukuthwala thwala ngalento oza kimi ufuna ukuyibona ukuthi iyakhuluma uyibingelele isho ukuthi sawubona ngiyaphila nayo yonke indoda. Uthwale lento ongayiboni, thwala lento ongayiboni ukuthi uthwele wena kepha uthwele lento engakhulumi. Kanti uzoyitshela kanjani uma ufuna imali? Niqaphele kakhulu kwiMpuma Kapa TV channel 260. Niqaphele kakhulu indaba ye-social network Facebook, TikTok, zonke lezi inkundla zokuxhumana. Kunabantu-ke abahlalele ukubheka uDr Mkhulu ukuthi namhla yini into anayo. Babe sebathatha izinamba bazibhale ngezansi bakhiphe ezabo bafake ezabo. Banitshela ukuthi fakani imali kophepha, ufakani imali emabhenki, banisendele ama-account number ngokuhlukahlukana. uDr Mkhulu akwenzi kuye lokho. Ngifuna ukuthi eze kimi esigodlweni azoxhawula uMashilane babambane ngezandla babulisane. Bakhulume naye asho ukuthi ulandeni uzofunani. uMashilane ajabule phela naye ambone ukuthi nangu umuntu okumele amncede. Ningaqali nideposit imali kophepha, ningafaki imali koShoprite.
ningafaki imali ko-accounts kuphi akunamali engena esitolo kaDr Mkhulu. uDr Mkhulu akakwenzi lokho. Qaphelani. That's why nazi izinamba zami zivela. Naso nje inamba yokuqala iyavela. Inamba yokuqala ithi 078 78 00 692. Yesibili ithi 078 05 111 33. Eyesithathu 072 0968 975. Uma kungayona lo namba leyo uqaphele. Dr Mkhulu awumfakele imali eShoprite, awumfakele imali ePep, ayikho i-account number ongifakele imali kuyo. Uza kimi unike le ndoda ezokunika lo msebenzi. Uza kini ekhaya esigodlweni sami kwaMhlabi yaLingana noma esigodlweni sami eNorthwest eRustenburg. Lesi Northwest esokulapha nje abantu abanenkinga nje abagulayo. Isigodlo esikhulu sibhukhayo lesi sikaMhlabi yaLingana. Sibhukhe leso sigodlo ngoba hayi ziyabuya la. Kwimpuma Kapa TV channel 260 inqubo ethi ngivumeleni ngithwale. Thwala nawe ungasabi ukuthwala. Ukuthwala akulona iphutha. Ukuthwala akulona inkinga. Wonke umuntu ofuna ukuphumelela hamba unandamandla. Ungezwe abantu bathi kukhona Illuminati, kukhona ini. Illuminati isona isithwalo leso. Kepha sona sisebenza ngebranding ebasemzimbeni. Qaphela into nethathu umbuzo ukuthi isayinele ethathu isho ukuthini. Bambalwa kwabantu abenza leyo nto. Hayi lezingane nami zifaka emlenzeni zidlala nje. Zifaka amathathu nasemabeleni nabo naseyinqeni ngoba bedlala. Ithathu ye-Illuminati siyayazi. Siyakwazi ukuyibona ukuthi ihlala kuphi endibhacile endicashile endisendaweni ebucayo ngokuyibone kaloku. Illuminati vele khona. Illuminati ibona ukuthwala ungezwe igama le-English kuthiwa Illuminati ube sowugxeka umakhelwane wakho ukuthi hayi uthwele loyana yike rich kanje. Thwala nawe wena uve njengoba akekho umuntu ongafuna ukuhlubeka. Akekho umuntu ongafuna ukuceba. Ufuna ukuhlubeka uzoyapha wena. Kwimpuma Kapa TV channel 260 uDr Mkhulu okhuluma inyanga enkulu phela la kwaMhlabi yaLingana umbelambelana siprofessor alamba sadla mehlaso kupholiwe akutatazelwa nakulonyaka ngiyayenza futhi lento ngiyayikhipha ngiyinikeza abantu. Uma uyifuna uyangifonela nazi inamba zami zivela kwi-screen. Akunankinga nje. Ngilexile mina sonke isikhathi ngiyohlala ngikhona. Uma sengihamba ngizoreporta ukuthi sengiyahamba. Abantu ngibatshela imigomo ukuthi lapho uyosale wenza kanje, lapho uyosale wenza kanje. Qaphela isithombe segazi. Ungathwali ngegazi angeke uphumelele. Uma uthwala ngegazi awulasti. Usheshe ufe. Usheshe uphele emhlabeni ufe. Into zakho zishabalala futhi zonke. Kunabantu abaningi abathwethuliwe la. Kunabantu abaningi abathwethuliwe basebenza emaplazini, basebenza abanye balima, abanye kunjani, abanye bathwethula baseyiswini. Ingane yakho bayithekula izincane izalo namhla kusasa kwasishonile. Solo uyancelisa namanje kusamabela buhlungu. Fana nazi inamba evelayo ezika Dr Mkhulu. Uyazama uyafuya, ufuya ini, ufuya amagusha, ufuya izinkomo azilasti ziyathathwa ngokukhulu uphuthume. Nazi inamba ezokunceda. Mawuthanda kodwa. Akuphoqi ukuthi uthathe inamba zami by force. Ukuwe ukuthi uyathanda noma uthanda. Mawuthanda bhala nathi inamba evelayo zokusiza lezi namba lezi. Izona ezokwenza ukuthi ube seyintweni uphathe standard njengami. Into zakho zikhambele kahle. Ngisekhaya esigodlweni kwaDr Mkhulu ubaba kaMashilamo indoda engayiqamba igama mdlana kuya kuyilanda. Nawe uma uza la ekhaya ngizokutshela ukuthi lena yakho oyilandile namhla iqamba igama. Awuphumi la endumbeni yami ungakamqambi igama ukuthi ubani lo hamba la. Umuntu uyiqambela yena igama njengoba uma uzala ingane uyiqamba igama layo usho ukuthi lo igama lakhe sombiza ngalo lekhaya usibani bani. Cabanga ukuthi ingane uyizala uyiqamba igama esibhedlela abayenza certificate. Nala ekhaya uma ubakhela lamadoda. Uma nginika lamandla aMashilamo. Isikhwama sami siqamba igama usho ukuthi ubani. Unebhizinisi awunabhizinisi ivele iyasebenza lento. Hayi ukuthi ifuna ukuthi lento usube namabhizinisi noma uzuqala i-tuck shop noma uzuwenzeni. Uzoyiqala ngani ibhizinisi ungenamali? Uyiqala ngani ibhizinisi ungenamali? Buye ulandele le ndoda kube yiyona ezogenerate imali ikwenzela izinto ube suyaqala uyasabalala umhlaba wonke. Suyaqala uya-invest umhlaba wonke njengoMashilamo. Kupholiwe la ekhaya kutatazelwa kurelaxiwe njalo kuna stress yonke lento ngiyithola eduze. Thola eduze ngisebenzela kakhulu. Uyariska ngempilo yakho ukuze into zakho zikhambele kahle. Ngale kwalokho uyohlupheka uzoyofa. uDr Mkhulu sekazohamba sekazovalelisa.
lolu hlelo ungalenzi iphutha ululalele njalo ulubuke njalo uludownload na kwi-channel YouTube kwaDr Mkhulu uvela ungene nje ku-YouTube wakho ubhale nje DR Mkhulu uthole izindaba zakho niqaphele uFacebook anginawo uFacebook okhona wenziwe njengabantu abaqola abantu ngegama labo uFacebook owalabo bantu labo abalambile Dr Mkhulu akalambile kupholiwe la ekhaya emtatazeni mina yonke into yakhona ngiyithola ebusuku ngivula isikhwama sami ngithola into zami zihamba kahle ngayithola ke lento mina ngifuna ukukhohlisa ngayithola lento mawufuna uzoyibona fonela inamba zami uze kimi ekhaya kwiMpuma Kapa TV channel 260 DSTV uDr Mkhulu okhulumayo umbelambelana sikhova salamba sadlama ehlaso phansi kwamhlangene nganezweni lamathoba umgqilazo wempahla kazinganzodumaphi ngikhona ke ngiyawugaya ngiphethe nje umuthi abagulayo abanenkinga ngokuhlukahlukana kwazo kodwa akangikwazi ukulapha umona angulapha ukulapheka komona ukuthi ukhweshe umuntu eceleni kwakho nginawo impela umuthi kodwa ukulapha umona anginawo okulapha nje umona umuntu onale nto kuthiwa jealous anginawo umuthi okulapha umona ayida akukhwesha yena ukuthi ukhwesha ndlelani ungangibuza ngangikhulume kumedia fonela nazo inamba zami wena so chazela ukuthi ukhwesha kanjani ifoto ezayipheli uma ngabe khwesha usuka la ukhona uze kimi wena ngihlale nawe la ubukele ukuthi ukhwesha kanjani umuntu uzoza ngamakhono ukuthi haso ukhweshile ngase sokuvakashele kuphi yolusaye emadada kuphi sokuyahamba nikufonele mawuthanda uyafona ungafuni uyeke nazi inamba zami ningakubhazi ngikhathele please call I miss you please call I love please call no airtime fona nje faka airtime ufonele wena isikhathi so WhatsApp akunaso sincane kakhulu ngakubhizi phela like abantu bahlale baphekwa sonke isikhathi hlale bapheka abantu ngihambe kahle uhambo lwami lwaseChopi lwaseNgorogoza lwaseshimoyi lwasebhele uhambe kahle kakhulu ngifike ngavuselela ngibuyile ulungile nisale kahle kwiMpuma Kapa TV siyobonana futhi nakeviki elizayo ngihlale ngikhona ngihambe khona nginanda nalo uhlelo lwami uthokozeleni ngithi nisale kahle babayini